Haleluya. Angithathe nami lethuba bathandekayo emini egameni lenkosi yethu uJesu Kristu umhlengi wethu omangalisayo. Simbonge uNkulunkulu bandla lenkosi uJesu umsindisi. Siyabonga lokusipha nje isipho sokuphila. Alibonge igama lakhe Jesu. Siyabonga Nkosi yami bobabe, siyabonga bomake, siyabonga bodadewethu, bafowethu egameni laJesu nabo bonke abakhona bathandekayo esingakhonzi nabo bathandekayo size enkosini. Alibonge igama likaJesu. Ngokukhethekile bahlobo bami angibingelele angibingeleli legend bathandekayo egameni laJesu sibingelele kumkantshubovu bathandekayo egameni lenkosi. Haleluya, alibonge igama likaJesu. Haleluya, haleluya. Ngingathini bazalwane ngaphandle kokuthi nje siyambonga uNkulunkulu. Hawu, sekusile bazalwane, size kuye nanamuhla. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Fakazile MC wethu lapha washo ukuthi abanye bethu abahlobo bethu esasinabo ngonyaka ophelile emkhosini abasekho emhlabeni, sibangcwabile bathandekayo, kodwa thina inkosi yasenzela umusa lapho la sikhona khona size kuye uNkulunkulu. Singayishaya izandla bazalwane simbonge uNkulunkulu kaJesu. Hawu bazalwane, manje mfundisi, siyabonga, siyabonga, siyabonga bathandekayo. Angihlephulele nje bazalwane, angihlephulele. Oh, yes, Lord. Ubaba athi uyashibilika umuntu omdala, hey, uthi ngizawukhona, ngithi mina kahle kahle make, wena uhamba emave wena, so ungahlala njani ungasakhona kithi? Uthi ngisazakhona. Yemfundisi phela angisaphilile mina, ngithi emake lokho okungangaphakathi kuyaphila. Uthi hey, phela mina sengihamba ngama-crutches yemake. Asifuna ama-crutches akho thina, sifuna le nto la kuwo. Alibonge igama lenkosi. Sengiyamshumayela nje bazalwane umuntu omdala, ngithi mina wo yemake lokho kulangaphakathi akuhambi ngama-crutches, kuphila kuthesaka. Yikho lokho esikufunayo nje bazalwane, silambele khona. Alibonge igama likaJesu, alibonge igama lenkosi. Haleluya. Umuhle uNkulunkulu, umuhle Jehova, usithandile uNkulunkulu. Siyabonga bazalwane, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Ngiyabonga kahle emalangeni bathandekayo. Angifundena livesi ngihlale phansi sisaliphenya ke bazalwane, ngizamdedela umfundisi bazalwane. Ninganaki iprogram ibhalwe ngithi bazalwane. Haleluya. Futhi ke iza adjust bobani? Ngithi hayi kungahluphi lento, sizokhonza inkosi nje finish. Asikuyeke lo lokunye ubuka namawashi, uzalibuka MC, uzalibuka iwashi. Sizokhonza bazalwane, and le nhlelo kufuna zingene bathandekayo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya, alibonge igama lenkosi. Siyabonga ke bathandekayo. Nkosi yami, siyabakhalela abahlobo bethu, kodwa ke siyakholwa bazasijoyina mhlawumbe ngenxa yemingcwabo ekhona abathandekayo eba-affectile, kepha nje ke bazasijoyina inkonzo iqhubeka. Kukahle nje lokuthi vele i-kick off, nomunye uzawutshela omunye ukuthi wasala. Alibonge igama lakhe Jesu. Ngiyacela ke bazalwane, sisavula le verse linye nje, nguJobe 7 verse 17, nisho nje kabili nithi uyini umuntu ukuthi ungaze umlandele kangaka, bese niyasifundela ke bazalwane. Amen. Uyini umuntu ukuba umlandele kangaka? Iso lakho aselibonile wena uhamba. Uyini umuntu? Ake sifundeni-ke bangcwele egameni lenkosi. Ncwadi kaJobe chapter number 7 verse 17. Uyini umuntfu kutsi ungatsimate umnakekele kangaka nekuthi ungaze umnake kangaka? Ah, siyabonga. Ma ungamane uphinde. Uyini umuntfu kutsi ungatsimate umnakekele kangaka nekuthi ungaze umnake kangaka? Hayi. Siyawuthini bazalwane? Lo mbuzo waJobe Solomane umile nanamuhla. Uyini umuntu ukuthi ungaze umnakekele kangaka? Udzimate umnake kangakanani kangaka? Ngamanye amagama lokumnakekela nekumnaka kubili kwehlukene. Uyini uyabona bazalwane ngiyamangala make mfundisi inceku yaNkulunkulu lokuthi uyini umuntu nakhu nize nigugile manje nakhu nize nihamba kamatima solomane uNkulunkulu unakekela umuntu solomane uNkulunkulu unaka umuntu solomane uNkulunkulu uyajubela uyamangala ke Jobe uthi yini yeNkulunkulu ehluphe wena njengoba wena uhlala ezulwini nje kusukela ekuseni kuze kube sekuseni selomane iy'dalwa zasezulwini ziwa phambi kwakho Nkulunkulu. Oh, yes, Lord. Yini lena ekuhluphile ngemuntu? Uyini? Ah, kube bengaphendula Nkulunkulu. Ah, kodwa bathandekayo ngibona kube bengaphendula Nkulunkulu. Ebengathi, hey, yebazalwane, ngalahlekelwa yingxenye yami. Haleluya. Ingxenye yami yangilahlekela. Ngifuna yona. Kunanaba nje abantwana.